Nkosi yami, babujiyane nje, sizoyenza ngokushesha, sizobongisa nje umkhwenyana nomakoti emshadweni wabo. Kuthathu nje, baba wami, ngiyazi ukuthi udiniwe, kodwa nje kuthathe engizokusho nje kuwe. Umakoti makephuma ekhaya uyayalwa ekhaya, afike kulowo muzi aphinde ayalwe. Ezwini likaNkulunkulu emiyalelweni elishumi like lathi ungabulali, ungaphingi, ungebi. So ngalamazwi engiwashoyo kuwukuthi amadoda kulesikhathi samanje anesibindi sokuthi athathe amakhosikazi siwafake emakhaya, sijike thina siwabulale. So nje ngifuna ukuthi nje unkosikazi wakho ungalingi nje uze ucabanga ukuthi kufanele ukuthi umbulale, kodwa ke kufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi umonde. Akusafuna nokuthi bahambe nawe. Inkosi yebo nama. Inkosi namandla. Ukuthula makwande Sayoni. Ukuthula makwande. Ukuthula makwande Sayoni. Kwakusho uJesu ebingelela ibandla. Ukuthula makube kini. Ukuthula makube kule ndawo. Ukuthula makube kini makholwa. Makube kini bazalwane. Makube kini. Ukuthula makube kini makholwa. Ukuthula makube kini bazalwane. Kusho uJesu ebingelela ibandla. Ukuthula makube kini makholwa. Makube ukuthula makube kini. Ukuthula makube kini makholwa. Ukuthula makube kini makholwa. Ukuthula makube kini makholwa. Ukuthula makube kini makholwa. Kusho uJesu ebingelela ibandla. Ukuthula makube kini makholwa. Ukuthula makube kini makholwa. Thula makube kini. Bazalwane, siyabingelela ubuholi bonke kwelihle igama. Sibonga nathi ukubiza bazalwane siyibandla lase-Exodus ngaphansi kwababa uManceda. Cha bazalwane, azile ngezinto eziningi, siletha uthando nawukuthi-ke inkonzo le eyenzakala namuhla inkonzo ebaluleke kakhulu, akusiyi inkonzo ewumthetho waseGalile noma waseYakobo, umthetho walo kaNkulunkulu ukuthi indoda kumele ihlale. Stand! Akwenze kahle, uhambe kahle endleleni yonke. Uqaphele iBhayibheli lelizwi eBhayibhelini lithi ukuganana kuhlonishwe yibo bonke, ngoba ungenile nje, ngenile ngenile, hayi wena. Siyabonga bazalwane, inkosi itheni. Kuhle ukuganana. Abantu bonke akuhle ukubhekana phela kuhle ukuganana. Bahlaliswa ngabantu, akuhlaliswa ngabantu. Bahlaliswa ngabantu, akuhlaliswa ngabantu. Kuhle ukuganana. Bahlaliswa ngabantu, akuhlaliswa ngabantu. Ongakuhlonishwe ngabantu. Makuhlonishwe ngabantu bonke. Isho ngoba kuhle ukuganana bazalwane. Akuhle ukuganana. Bahlonishwe ngabantu bonke. Ngoba kuhle ukuganana. Hey! Angempela kuhle ukuganana. Bahlonishwe ngabantu bonke. Ongakuhlonishwe ngabantu bonke. Ongakuhlonishwe ngabantu. Siyabingelela-ke bazalwane ebandleni laseGalile. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuphumelela kwenu. Sizokwenza inkonzo yomshado. Ngithandile-ke abafundisi mabethi uNkulunkulu wabona. Kusho ukuthi-ke le nto ingekaNkulunkulu. Uzohamba kahle-ke Mgazi, kulula nje. Ayikho into enzima. Ngenxa-ke yesikhathi bazalwane, indlu esiyibolekile funa futhi ishiye ikhiye bazalwane. Bajabula, bajabula. Jiyane Mgazi nodadewethu Mangobese. Inkulumo yami ibila ekutheni uma ufunda izwi lenkosi encwadini yabehluleli chapter 15 ma uSamsoni ezobona intombi enhle uDelayila lithi izwi lenkosi wakwakhathazeka ngokuthi ahambe aze ayofika esizweni sakubo. Amen. Lithi iBhayibheli uma esendleleni wakwadibana nebhubesi. Endleleni yothando udibana nomzima, udibana nebhubesi. Amen. Lithi izwi lenkosi walwa wazwa linqoba leli bhubesi ngenxa yokuthi usedibanile nebhubesi akazange abuyele emuva kodwa waqhubeka wahamba waze wafika ezweni la uDelayila ekade ehlala khona. Amen. Manje ngiqonda ukuveza ukuthi othandweni noma emshadweni akuzukuhlala kukuhle ngazo zonke izikhathi. Kuke kuhlale nje kube kubi ngazuthi akusophinde kube kuhle. Bekuhlale futhi kube kuhle ngazathi akusophinde kube kubi. Manje baba awungisho Baba. Mangobes. Baba. Mgazi, siyabonga bafowethu. Siyabonga Mangobese. Ungena emshadweni. Msibancane. Ngikubonile zikweqisa insizwa lapho uthi cha. Uyajama. Siyabonga ke Mgazi. Sibonga kakhulu umfowethu ukuganwa. Kumnandi ukuganwa. Sibona sisacobezela sesibadala khona. Kodwa ngenxa yokuganwa siyacobezela ngoba sinakile. Wasendlunkulu bathi bakufaka ebudodeni, bathi bakufaka ebukhosikazini. Ngiyabingelela bazalwane nonke. Isipho lesi bazalwane sivela ezintombini zasenqabeni. Zithi nje zidlulisa ukuthi halala, halala. Engathi bengabe ubungahamba kahle maNgobese emzini wakwaNtshangase. Baba uMgazi abathi bacela ukungidlulisa kakhulu bacela ukuthi umthande udadewabo. Nawe futhi bacela ukuthi umnakekele umkhwenyana. Lokho nje isipho lesi bazalwane sivela omama basenqabeni. Into nje iyodwa bacelayo, bandlulisa nje ukuthi bayakwamukela, kodwa bacela ukuthi ekufikeni kwakho emzini wakwaNtshangase bacela ukuthi kube nomehluko kubonakala ukuthi usengena umakoti ngaphakathi. Bese kuzoba isipho lesi bazalwane, sincanyana kodwa sinomsebenzi omkhulu kakhulu. Lesi sipho sivela komama nje bonke basegalile. Bathi umakoti ubonakala ngokuthobeka, awuthobele umuzi wakhe. Umakoti akalokothi athi intutshwane ihamba ngamahlombe, kodwa bacela kakhulu kunakho konke, bacela ukuthi kube nomehluko phakathi kwentombi nomakoti uma ngabe befika kuloya muzi, kubonakala ngendlela. Siyanibingelela-ke bazalwane nonke egameni lenkosi ekuseni, amen. Sengiyasho baba Bishop ngoba bathi angisho bengithi sengiqedile, amen. Kodwa-ke ngeke ngithi ngikhonze omunye kaNkulunkulu, amen, ngokuthobeka. Ngiphakamisa-ke mina ukubonga kakhulu kubazalwane bonke bakithi. Siyabonga kakhulu umuzi waseGalile, siyabonga Bishop, sibonga ukuphathwa uwe Bishop, sakuba siphethwe uwe ngabasihambe kahle, amen. Baba onamandla onke, onguyise wenkosi yethu Jesu Kristu.